ngizokhuluma ukuthi national yini ozokwenzeka. Hey, angibonge leli qembu elizolisho ukuthi national lizowina futhi kampela lizowina. Libe nenhlanhla eyi-1 leli lizowina national. Hlanhla eyi-1 yani ukuthi ngasho even before liye kwi-conference ngathi liyophinda lithathe national. Ngakusho lokho. Into mangiyishilo angivumelekile ukuyijika ngoba ngiyikhuluma into ngiyisu semqondweni. Angikhuluma into ngiyisu semqondweni. Ngathi national liyothatha uzolahle ngithini? Ngithi national. Ilibophe i-ANC national bafethu. Ehlisana umoya nalikhona izothatha kodwa national. Ngakade ngisho before le conference ngathi uRamaphosa uzolithatha ihlanga lesibili. Kwathi noma qhamuka ophalaphala sonke sibabaza ngephalaphala. Kodwa ngathi ngoba sengishilo ngeke kusajika isingadlalwa lento idlalwe lento kuphela wena wabona icala likaSezumiwa lidlalwa. Ngathi kodwa uzothatha kodwa ngeke azayiqede ithemba. Kwasho mina ngale yaminyaka eyadlula even before beye conference even before kuze kuvele iphalaphala. Ingakho kwathi seziya conference kunephalaphala waze wafisa uCyril Ramaphosa withdraw kodwa zamsupporta ezikwi top 6 lezi ANC ukuthi angalokuthi withdraw nangaphela withdraw nangaphela win conference zahlulwa eyazwini ezayisupportwa nawo umsholesi ngaleso sikhathi. Ngizokhuluma iqiniso mina bafethu. Namanje ngisamile national ANC izothatha. Kodwa ngoba se-KZN baba. Hayi ba. Ngibuke emazulwini. Isengenzeka-ke baba irojwe ngendlela yasemhlabeni kodwa mina ngiqedile kwasemazulwini. Ngoba ngayisho kudala eya national ngekwazi ukurojwa, ngekwazi ukumanipulate, ngekwazi ukwenzani izowina i-ANC. Kodwa provincial amaqembu ayinkinga provincial. Ayinkinga la KwaZulu-Natal abe u2. Sengalifaka lesithathu. Kulawa u2 khona i-ANC khona i-MK mase kuzoba khona nenkatha. Bebe bakhona ke no DA no bani. Ngisho nje randomly ukuthi kodwa ayinkinga ngoba ama-spiritala awu2. I-ANC, i-MK, inkatha. Bese kuzo DA no Action SA bonke laba ngemuva. So, ngoba semazulwini la KwaZulu-Natal province iqembu elinemimoya eminingi evotile i-MK baba. MK ihamba phambili. Ngisho kahle ngoba ngisho ngoba usushayile u9 kwathiwa kuzogcinwa ngawo. KwaZulu-Natal imimoya eminingi evotile imoya ye-MK. Uma kuneqiniso bekumele i-MK ithathe iKwaZulu-Natal. Ngoba imimoya i-MK baba ngisho ngazulu ukhetho bese bethi hayi siyaba aphila ama-results bangaqhubeke futhi bawine i-MK KwaZulu-Natal. Bese kuthi national i-ANC uRamaphosa uzoyithatha i-second term njengesiprofetho sami 2 years back ngathi uyothatha asijikile. Kodwa KZN baba khona ingwenya khona umsholozi. Ukuthi umsholozi ipolitiki yakhe uzoyidlala kanjani after ama-elections sebe okwakhe nechesi yakhe nabalandeli bakhe. Kodwa umsholozi azangabalahli abantu be-MK bathathile ibullet for yena, bathathile ukuthuka for yena. Bese kuzothi national uRamaphosa
abantu bayithathile abe-ANC ibullet for yena national uzobuya Ramaphosa futhi mayebuya national uzobe engarobhanga kodwa bayihluki MK provincial banelungelo lokuaphila tshela yini lokhu kubhala hayi ukuthi lamanye amaqembu o-EFF no Action SA no Nkatha no DA abenza ngalutho basebenze kakhulu baba kodwa ngeke phela bonke sivume bakuthiwa bonke bazobona number 1 ngeke phela ngifona isidididi mina baba ngokwami imbona evotile KZN iMK ihamba phambili ngiyazi abaningi abafuna ukuzwa lo ngokwami imbona evotile national iANC ihamba phambili ukuthi ezothina ama-stands azothini kusasa iMK iqembu elisha basangayirobharobha kodwa ngenhlahla ngoba bayiqembu elisha engarobharobha kodwa bayaba-understanda lama-techniques asetshenziswayo bengabe uzorobha bazokwazi ukwabamba abanye ngoba sebewabambile abanye ngoba nabo babeyingxenye before baya-understand igame kusho mina lokhu emphaka bafethu uba ukuthi khona la ngikunyathele khona ungixolele ngithenge ngiyikhulume lento before ngivale ngo-9 ngizoyikhuluma after sekuvalile ngoba ngifunde inkulumo yami ibe ne-influence kumuntu osafuna ukuyovotela iqembu lakhe ngendlela athi nasibe ngayo angikhulume after unalo usushayileke seku-after lo okusho ukuthi akasekho umuntu ozomblema hlala wena ubuka ama-results phela into ofuna kuyenza national ngekwazi ukujika ngoba ngayinikezela A kodwa provincial iMK miningi kakhulu imimoya evotile hayi miningi kakhulu in fact imimoya yeMK evotile izula yonke imimoya amaqembu avotile la provincial pho laba bakhuluma into abayithandayo ukukhuluma nokwenza kufana khona ngisho abantu abakumaruling party abajikile sebesele lapha yakwi-voting ballot umuntu avesane afaka ukuthi u-X kwi-MK le-KZN kodwa athi national basebefaka inhlangano-ke le e-ruling party sekumsholozile but mina angifuni ukuqamba amanga umthetho wa-South Africa mosubekiwe ngiyowuhlonipha I will always comply to ingakho ngithe as a key let me not interfere with anything whilst people are still voting. Let them finish. Then, as soon as they finish, then I will come forward and do this live video. Sangikhona ukubuza ukuthi izorodwa yini iMK King Bhaka phela bafethu iMK iqembu elisha iyafika egemini noma yini mawufika khona abantu abakufikisayo entweni noma yini mawufika baba la ufika khona ngisho ufika jele uyafikiswa ngisho ufika emsebenzini uyafikiswa ngisho ufika esikoleni uyafikiswa noma yini mawufika nje baba lento ithi ayibe iculture yokuthi umuntu uyafikiswa nje agcwale nje agcwalisele futhi wayena agcwalisele bese yagcwala into okufikiswa into enjalo yabo so sekuzoba kubonayo ukuthi bahlakaniphele kangakanani balayithe kangakanani kodwa mina mangibhekile imimoya nawe la uhleli khona mawuhleli nabantu abawu10 abawu6 balabo bantu bavukile iMK la uhleli khona ufubuka lo live ukwakho noma lo live lo usesportini noma useteksini noma ukuphi angiphathi mawuseteksini uma useteksini ubuka lo live abantu abawu6 bavotela iMK then abawu4 bazobona ke bavotelana la kwi-province yaKwaZulu-Natal kodwa national iyathatha lokhuza so nje uMacingwana ngicela ukumxoxisela kakhulu mina ngiyamxoxisela uMacingwana ngokuthi angayi-understand lento yebhinca nation ihamba kanjani ngiyamxoxisela uMacingwana wonke umuntu kuyenza kageje uMacingwana kumele understand ukuthi bethu upresident wamabhinca obani amabhinca
Uyabona kufana noma udayisa something noma wenza marketing, you must understand ukuthi obani abantu ekuyibona obadayiselayo i-target market yakho. Empilweni you must understand your target market. Must understand ukuthi iqhamukaphi i-target market yakho. If you are really brave and business minded, iqhamukaphi i-target market yakho. Uma iqhamuke lokishini, khuluma kahle ngabantu baselokishini. Mayiqhamuka komhlanga i-target market yakho, udila nento ebizayo, imoto, i-brand ebizayo, ngomhlanga, khuluma kahle ngomhlanga. Uma uthi wena upresident wamabhinqa, kumele uwaqonde amabhinqa azalwa obani. Mhlawumbe let me educate you if you are not aware macinga na ukhona. Uyabona amabhinqa la egcile khona awinkatha bese eba kwi-MK. La egcile khona amabhinqa. Why ngisho njalo? It's because uma ngiwunzama mina ngizozala unzama. Mawumchunu uzozala umchunu. Inkatha iqhamuka from uPrince Mabuza Buthelezi. Ibhinqa leliya. Ibhinqa leliya baba elikwazi ukubeka isilo. Libe futhi lithi njengoba sibeka isilo siphatha uZulu. Ngizosibeka kusobekeka wena ophikayo fokofu. Amen. Nangaphela sibeke isilo. Sensilo esikwazi ukurecognize ungizwe. Sabe kobani? Sabe koPrince Mabuza Buthelezi. Isilo ekuyisona esiphethe amamutho. Bese kuthi undunankulu esengasekho uMabuza Buthelezi. Ubani uthula sizwe Buthelezi. Uyini uthula sizwe? Uyibhinqa aphinde futhi abe inkatha. Uma uthi wena ubela amabhinqa kodwa mase ukhohlwa i-IFP ukhulume ngayo nje engathi iyinto engazazi, urongi macingwane. Urongi. Ngoba amabhinqa azaleke from uZulu okwazi ukubekwa uPrince Mabuza Buthelezi. Siye kuformer president Jacob Zuma. uJacob Zuma ukwazi ukuhlaba ingoma, ukwazi ukuvunula, ukwazi ukubiza izaga, ukwazi ukugiya, ukwazi ukwenza yonke into. Uyibhinqa uJacob Zuma. Maningi amabhinqa esawupresident ayemsupport, ahlaba enkandla, aginqe inkomo, kugingwe esimayeni, kutshekwe edule kubenjiya, amsupport amabhinqa. Amabhinqa anawo inkathi abe la kubaba uJacob Zuma. Uma bobabili labantu uthi wena awubafisela okuhle, because abantu phela mawuvula ubachithe before zima elections, ubahlakaze nje awubafisela okuhle. Buka mina ngilindile kwazi kwadlula ama elections because angifuni ukuba ne bad impact ngeze bakhase ngayo. Uma wena uthi awubafisela okuhle, uqonda ukuthi uthini wena? Uthi akuphele ngeIFP, uthi akuphele ngoJacob Zuma neMK. Bese kuzothi uformer president uRamaphosa akalona ibhinqa. Akalona ibhinqa uRamaphosa mfethu. Kodwa unjani uRamaphosa? uRamaphosa uyisifundiswa, uRamaphosa umuntu wakumasapapsi, uRamaphosa uyabathanda abantu. Bathi akalona ibhinqa. Njengoba engalona ibhinqa, awukwazi ukuthi umele ibhinqa nation bese kodwa uzothi usupporta uRamaphosa. Kodwa uRamaphosa aka-understand ibhinqa bese uyamgoqa uthi uzoletha amabhinqa umenze isilimo uRamaphosa, because njengoba kuvotwa abekho abantu abamabhinqa abafike bafaka ivoti labo lapho ku-ANC. I-ANC njengoba izowina national amavoti ngenxa yama-branch e-ANC. Yama-branch e-ANC. Ngenxa yama-branch futhi isangenza izinto zenzeke KZN ngendlela yayo, ngoba ama-branch ayo ahlangene i-ANC. Iyakwazi ukucommunicate nabo bonke abantu ma-level angafani baphinde bazwane.